ngomfowethu umthandeni uDuyaza umfoka Manqele uthi bani umshofo kani insizwa zakhe zimbiza kanjalo mase insizwa ngithi umshofo wenkani kuthiwa Sheila Demede phansi le emthethweni kuthiwa abantu wethu uyayizwa lo nto le kodwa ke kufana ukuthi singane zandawonya ngithi sisendlini yangasenhla njengoba nje kufana ukuthi sisendlini yangasenhla sikhuluma lizumdeola ingakho ke sebethi abantu abadala akeke kukhulume naye uDuyaza siyakubingelela emsakazweni uKhozi FM. Yebo njalo sikhona Igcokama elisha abaningi bayibakubize kanjalo na umgqibelo sibuya kuona nemvula lishaya ubonakele estage nama video akhona abantu kodwa bayafisa ukuthola ukuthi ngempela kanti kwenzekeni iphela kanjani le airtime iphele kanjani iairtime yebo cha umuntu aqale abingelele ubalaleli boKhozi FM aphinde abonge ithuba kunina njengaba sakazi ukuthi mhlambe nibe nesikhathi sokuthi ngithathe njengomuntu nami ebantwini noma nginelutho ngikithuba nje lokuthi ngiphefumule akukuningi ngizokusho bafowethu empeleni mhlambe sonke isizwe saseNingizimu Afrika siyamuzwa udadewethu nje bekhuluma njengamanje ukuthi uyaqhubeka umuntu onolimo onenhlabathi ithuka abantu kunjiya ya so nabantu bayizwela angicabanga ukuthi ke nami ngingaqoka ijazi elifanayo nodadewethu ngoba mina ngumuntu wesilisa abantu besifazane lezi insuku sibhekene nesihlava esikhulu sokuthi bayabulawa bayahlukunyezwa kunalento okuthiwa i-GBV ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane siyagqugquzela kakhulu eNingizimu Afrika ukuthi abantu besifazane abaqhubeke behlonishwe uzokhumbula ukuthi bengifake imvunulo estage njengoba ngifake imvunulo estage bengimele futhi ngamanye amazwi ngirepresenta uZulu ngoba imvunulo yaziwa koShaka noDingani noSenza ngakhona futhi ezinye inhlanga thina nezinye izizwe ziyahlonipha njengabantu abangamaZulu size sithathe nezithembu sidume njengabantu abanothando nabantu abakhothanyelwa ngabantu besifazane nabahloniphanayo nabantu besifazane nabantu abanothando nabayihlonipha kakhulu ngicabanga ukuthi lesikhathi usisi ekhipha amagama wakhiphile akhomba okungangihloniphi njengeciko eselinamava eMzansi lokho kubadidile noma kuphoxile uZulu ngicela ukuxolisa kakhulu kubantu bakwaZulu ngicela futhi ukuthi kokusiza mhlamba ikhona ngoba ngenze ukuthi khona ingcindezi anayo ba-understand nje ukuthi sinenkinga siphuma emakhaya ngafani kuyenze ukuthola ukuthi umuntu unenkinga mhlambe emshadweni wakhe noma nje kwezothando kugcine mhlambe lokho kukapakela ngasemsebenzini wakhe ngicela ukuthi bangixolele kakhulu udadewethu uZimdola ngiyamhlonipha kakhulu odabeni lokuthi mhlambe nibe late angifikanga ngesikhathi ngicela ukuxolisa kakhulu lapho ngiyenzile imizamo yokuthi ngixhumane nethimba elixhumana nabo ngoba empeleni akazi bexhumane nami bengaxhumani nami bebexhumana nomfowethu uMasondo ngaba late ke ngo30 minutes lokho kwenza ukuthi mangifika ngo7:30 kade befanele ngidlala ngo7:00 nginga ukuthi bengisuke eGoli indiza idileya nezulu netha bafowethu manje ke masambe emgaqweni kunamathizithiza akwenza ube late noma ngabe yipi event abantu bakujwayele lokho nanokuthi into ejwayelekile lento kuba late ngoba ngeke ngitshele nje ukuthi njengoba silalele akekho nje umuntu wakaba late esikoleni mhlazana lo late waxoshwa uthi somkhulu umetric wakhe awuqedanga ngenxa nje ukuthi wakaba late ngosuku olulodwa ngoba akuyonto ejwayelekile ukuthi ngibe late bekuyiphutha eliqalayo khona futhi kuyiphutha elijwayelekile like lenzeke kodwa beqala ukuthi libe nesigameko lapha eThekwini nanokuthi ke sekuhlukumezeke kakhulu singabantu abangamabhinga ukuthi njalo makukhulunywa nje ngeTheku imicimbi futhi kaMaskandi kuhlale njalo kuzoba nento engcolisa igama likaMthandi engcolisa igama likaMthandini umthandini aziwe njengomuntu kuthiwe ulihlaza uthiwa umthandini ufika unobuhlova unayo yonke lento echaza nje udadewethu njengamanje kodwa ngicabanga ukuthi
kunabantu abebeshutha lapha ya abebeshutha yonke into kusukela ngisuke emotweni ngize ngiyofika estage ngamenyezwa estage ngabizwa igama lami kwadlalwa ngisho ingoma konke kuyavela kunobufakazi kugcwele ku TikTok ukuthi yonke into mina iyenziwe ngendlela ukuthi iyangivuna ukuthi bengangena estage ngiperform ngithela masengizwa futhi ukuthi ayi engathi akwemukelekile ngase ngixolisa futhi kubantu ngathi ayisiphelile ke i-time angibaye ngisaqeda lokho ngibe sengizwa ngomuntu engishitha ke iMic bengithi indoda empeleni mangithi ngiyaqalaza ngathola ukuthi hayi yikhekhe kanti awungase ngimoyizela ngoba ikhekhe asilisi thina singamadoda sakhuliswa ngenhlonipho saphinde sakhuliswa futhi sakufunda ukuthi abantu besifazane ngalabantu iyahlonishwa. Sakhuluma ngakho ukuhlonishwa nginembuzo emibili ngaphambi kokuthi sivale. Kunenye clip yakho enza ama-round ezenza ukuxhumana ngazo uyayazi yini ufike uqale uthi angimzondi mina uZimdola angeke ngikwazi angazi utheni wasuthi isiphu ngifaka umsindo lapho ngoba kunangane eyilalele engisaze bumnyameni. Uyayazi leyo clip ngasho ukuthi ikusho ukuthini? Yebo kuba kwenzeka lapho Lundi ngoba ngibe umuntu obhizi usukula izolo kwaqhamuka nabantu abazintatheli laba bama TV abebe khona futhi lapha ya baba nokumbuza ukuphosa imibuzo ethizenithi ngumuntu oyiciko ke kwesinye isikhathi izinto ngiyangibe ngokuciko ngokuhlonipha ulimi lwami kungenzeka uthola ukuthi mhlambe lokho kushoyo kungokunicikoza nje mhlambe bengicikoza ngakho ukukhanyisela abantu ukuthi ngempela udadewethu abangamthathi personally abazame nje ukuthi bagwinye kushisa lokho udadewethu ayikhona iqhubeka impilo yephambili. Wena ukwazi ngisho ebunyameni lokho bukusho impela bafowethu impilo yaselawini iqeda uthando asiyeke lento esiyenza asiyeke le mfowethu bekufuna ukudlela kodwa duyaza ububona yonke into ibikahle mhlamba hayi ukuthi khona okuncanyana obuke wakuthinta okungamanzana amponjwana cha akukho nje nokunothisa nanokuthi ke kulezinsuku lezi bafowethu bayazi abantu abaningi ukuthi umthandeni nje umuntu oshintshile kakhulu indlela engikhuluma ngayo indlela engenza ngayo izinto indlela nje engithatha ngayo futhi nezinto ngoba nalapha bazokukhumbula ngihloniphe ngendlela eyisimanga ngithena ngifike emotweni yami ngafica amaphoyisa amaningi anguye imoto yami lokho kunginikeza ukuthi mhlawumbe khona i-trap ebikhona uyabo kodwa manje ifike kabi futhi yafika sengamukela uJesu ngoba ngiqeda ukumukela uJesu njengenkosi kaMsindisi kulezi insuku. Hayi inkosi kusiza manje ngathi ngakuphiphiza mfowethu nidlule kuloko ngicela nikhuluma nosisi ukhuluma udadewethu uZimdola angazi nje ngikhuluma naye ngigcine nje ngivuthwa uMakhi mhlambe ke sesingaphinde siphumane ngesinye isikhathi kodwa uzimisela ukuthi cishe nje ukukhumelana umlotho nithelelana amanzi empeleni nje abakhona amanzi angathelwa ngoba udadewethu ngoba nje enganayo iyodwa indlela yokuqeda enganayo azimini ngaba ukuthi ngizozama leyo mzamo yokuthi umbone ukuthi uqedeka kanjani ngudadewethu ngokubuka kwakho ubone ngathi une-enga ubone ngathi une-enga yebo noma unengcindezi nje ithile nje anayo mhlambe kubantu asebenza naye noma ithimba elithile nanokuthi nje bafowethu akesibuze ngoba nabantu badala phela bazoningane yindlela eyenza ukuthi njalo umthandeni emcimbini kaMaskandi kuphela futhi eThekwini Cardiff Fountain ePeople's Park eMabhida lento nje rande nje eThekwini makunomcimbi eMalisburg kunomcimbi esho kunomcimbi eGoli kade kunaba manifesto lapha bengena lapha nakujabule wonke umuntu enkundleni uyakhumbula ngaze ngaxhawulana nomengameli lapha kumnandi nje bafuthi ngishayela iParis nokuthi kunabantu abasha mina abangithandile emveni kokuzwa iParis bengifisa labo bantu labo ukuthi bengithole sengumthandeni ozelwe kabusha njengoba sengamukela uJesu nje labo bantu labo bengaduki ngingafeli ukuthi phambilini ngingaba umkhephesheli noma sengingaletha Mfowethu siyabonga kakhulu mthandeni mani ukuthi usiphe isikhathi mfowethu nanokuthi ukhulume nathi kanje siyafisa ukuthi sengathi ngihamba kugcine kulungile lolu daba. Ngiyathobeka kakhulu bhuti wami ngiyabonga ithuba. Ngihle ngoba njengesicacaba. Nalokho FM isiZulu Sitolikwa uyizole wona mababili amasayidi wena kuphela ukwazi ukuthatha i-decision isivumele sijabu kuyadadewethu siwadlala ama voice note ehlaza njengoba enjalo njengalokhu nikushilo okuphuma kunini inhlezweni zenu ngeke si-edithe lutho